Say, this is Lele Hlonolo from CMTV. This is calling your partner to confirm if your partner is loyal. I'm in Maboneng, guys, today. I'm doing a loyalty test. We want to check who's loyal. If their partners are loyal, we give them 1,000 rand. Stay tuned. Tango. Oh, cause ungisizile like ungenze ngafind out iqiniso, so it's fine. Tell me now. Tell me now. Wena ungangihlanyisa wena, don't make me mad. Tell me now. Tell me now. Awulokhu ngamnendaba nakho. Angithi sinasesenzile loyalty test sibonile ukuthi yena akakho faithful. Into enzokwenza yona. And saying light skinned since nini mina? Asikaqedi washelwa yimina wena. What's wrong with you? What's wrong with me? What's wrong with me is that when you're stuck with my girlfriend. Why are you cheating? Hi. Hi, how are you? I'm good. Can I take your moment, just a few minutes, Nyana, 1 minute? If you don't mind. I'm doing a loyalty test. So I'm gonna give you 1,000 rand if your partner is loyal. Okay, no problem. Yeah, do you mind if we just stop here? Yeah, no problem. Yeah, so my name is Lele Hlonolo. I'm from CMTV. I wanna give you 1,000 rand if your partner is loyal. So basically, we're just gonna test your relationship to check if your partner is loyal. Then you're gonna get 1,000 rand. Okay. So I'm gonna ask you to type your partner's numbers, and then we're gonna call your partner. But before that, I'm gonna ask you a few questions. What's your name? I'm Zanel. Zanel. Yeah. So Zanel, who are you dating, and how long have you guys been together? Okay. By the way, 2 years. you are very stylish. Thank you so much. So, you say how long? 2 years. 2 years. While most of your relationships, guys, is 2 years. Is it a relationship where you guys break up and go back? You know, those kind of. Okay. Relationship nje sharp. Okay. So I'm gonna ask you to type your partner's numbers. We're gonna give you 1,000 rand now if your partner is loyal. Asangamthola cheater one day, like asangamthola cheat. Hayi angazi. Awukazi. Hayi. Okay. Sharp. Okay. Hi. Siyamthemba, that's a good thing. Hey, I nearly gave up, yo. I've been following you and I'm like, hello. How are you doing? Doing okay yourself. I'm good. You're speaking to Lee from CMTV. I'm doing a show where we test relationships. So we wanna give your partner 1,000 rand if you are loyal. So I wanna ask you a few questions to check if you're loyal to your partner. Okay. Yeah. How long have you guys been together? We have been together for almost 2 years now. Almost 2 years. Yes. Okay. Wow. Is your partner light skin or dark skin? Oh, hi, baby. There's no light skin, yeah. Or light skin? Okay. When last did you see your partner? I know but yesterday I disappointed. I was supposed to say yesterday, but then in last week Tuesday. Okay. And umuntu wakho pregnant or unengane naye? I know. I mean angani naye. Okay, and she's not pregnant. No, she's not pregnant, not at all. Okay. What is your partner's name? Sorry? What is your partner's name? Oh, Kamala, I'll be as now, you baby. Yeah, but what is her name? Sorry? What is your partner's name? I want the name. Arabile. Arabile. Okay. Awujole nomzulu or something. Awujole nomzulu. Ubanina. Yeah. It's only a... Eh? Yeah, I'm a Zulu speaking gent. So, no. Okay, maybe you don't understand. Okay. Are you only dating Arabile or there's others? Oh, no, I'm only dating Arabile and she's Okay. gonna speak English. Shamus? Siyabang. Angithi. Ubani uNkarabile? Arabile. Ngithi ubani loyo? Ubani loyo? Oh, injani lapho? Right, wena unjani?
Oh, hayi ngiyaphila. Ya ngiyaphila ngisasekuleya ndaba ubani loyo? Phela man. Obvious angithi Obvious ini. Arabile obvious abona Wenzani? ethanda ukudlala kuphela ngithi unokufonela nje akhulume izinto ezikanje yabona. Wena udlala naye? Cha angithi uthola ukuthi mhlawumbe man phela ayikho kanjalo njani. Injani? Umuntu akakhulumi. Injani? Mose ukhuluma ungitshela into ezwakalayo. Ngifuna ungitshele ubani unkarabile? Ubani loyo? Phela man angithi uyazi ukuthi nawe Ngithi ubani unkarabile ngazini? Mawuthi angithi ngiyazi ngazini yini lengiyaziyo? Angazi. Mamela, wena ngiphetha ngokuarabile, understand? Igama lengikuphela nokho How? arabile ngawe, you understand? Uthi ngiphendulile ngawe, lesa ngiyokuphiza ngokuarabile, bengikhuluma ngawe isithando sami. Hawu siyabonga angisasozanele manje. Cha, mamela, vele uyazi. From nini? Mawungangitshela nje from nini ngonkarabile? Cha, igama lengikuphela nje ngifekisebenzisa. Wow, so wena okay, so ngipha amagama wena so ngipha amagama. Ngiyaxolisa thana sami. Uxolisa for in. Ngingazi ukuthi ufonayo thana sami. Okay, uxolisa for in. Yini lo uxoliselayo? Thana sami phela, ungaphila. Yazi uzola ukuthi ibheka ngithi. Angithi la Khuluma into ezokalayo mfowethu. Angikuzwa mina yazi lento ekhulumayo nje angizwa. Uzolanda bani? Ngithi ubani unkarabile yazi wena ungitshela into straight nje engizwayo. Man. Bana ngithi. Ubhizi uthi angithi. Okay, so mawuthi awunamntana usho ukuthini? Mawuthi asinamntana nje usho ukuthini? Wakabilo kahle mfethu la kumuntu wenza Ngithi mawuthi mina nawe asinamntana uchaza ukuthini usiyamthanda uyini? No siyamthanda uarabile. Oh sorry. Hayi bantu sikhuluma lento ithi into ngabona mahlabana kahle. So wena mawusebantwini awunamntana kahle. Cha mengayikhulumi ngaleyo ndlela. Uyikhuluma ngeyiphi indlela? Maybe imohlanya ngiyahlanya ne? Hayi. Ngenzakalani ngami? Bheka what? Soyilungisa lento leyo. Ukuphi khona manje unayo leyo nkarabile loyo? Sorry? Ukuphi khona manje? Cha manje hayi ngisebenzini nje wabo. Mawusemsebenzini? Ungitshelile ukuthi uyaya? Cha, angithi uba sesingezinto like kumele ukuthi mawungijito uzenze private, you understand? So lo muntu lo akaqolisa ukuthi uyakuchithela. Akaxolisi. So Okay, phela ngiyaxolisa Thando. Uxolisa for in. Ukuthi like ngithamba manga ngathi uarabile la ngisuku arabile mina Okay. arabile le khona ngemento engiphiza arabile. yimi uarabile. Sengaba uarabile mina ngithi. Angithi khanda engiphelwe lenkosi ngiyathola ukuthi arabile. Awukaze wangibiza nangalo ngiyamangala namhlanje mina mase kubuzwa ngegirlfriend yakho uarabile. Ufuna nesami uyamba yonke into yabayukiyo. Shuthi uyazidala ne? Wena ungayazi man phale bazela abaningi labantu labo. Base special relationship. So bazomosha relationship wena mawubhizi nabo ngikarabile abayimoshi. Abayimoshi ne? Wena suka kulabo bantu labo. Akusabo ukarabile bakho laba abayimoshayo yibo. Nawo ngikhuza kangaki na. Yazini ukuphi? Uzoza nini? Wena ithi ukuziphiwe namanje. Ngilana ngisedrobheni. Angithi uyazi ukuthi uzongithola phi? Okay, ama ikhombizi la ngizozama phela. Ubhekane nokarabile emehlweni ne? Usually mangitshela ukuthi ngikuphi uyeza ngithi. So kushuthi ubhekane nokarabile emehlweni because nokuthi usemsebenzini angazi. Ngazi ungekho emsebenzini mina mos. Okay, ngizoyilungisa lento leyo. Ngizoyiblock ungarabile ke mina nawe. Uzomblocka kushuthi okay kahle ukhona. So uyavuma manje ukuthi ukhona? Umuntu nje bengibeka Ngithi so uyavuma ukuthi ukhona? Umuntu nje ongidlalisana naye kuphela.
Oh, uyadlala wena. Lo muntu ukumoshela isikhathi my sister. Yazi ungimoshela isikhathi mara uyayibona lento leyo. Ukumoshela isikhathi. Hayi ungimoshela isikhathi awuboni wena mara asihlukani. Wena ufuna uhlukana naye? Ya mina sengishapu, mina ngishapu, hayi mina futhi ngishapu. Asimuyayi. Hayi ngight. Umblog vela umblog phone yakho. Yeah, hayi ngishapu ne. Sharp. My brother bazokubloga manje. Vela umblog once. Yeah, hayi. Ukumoshela isikhathi lo muntu. Hayi ungimoshela isikhathi. Enoqamba manga. Seka ngipha amagama akakaze angibiza ngalelo gama lo muntu ngiyayimangalela nje akankarabili. Mina athaka namntwana. Ukumoshela isikhathi. Hayi ngimoshela isikhathi, hayi ngishapu ngayazi ukuthi. Because he does not even want to apologize. We have to ask him what you're not apologizing. He doesn't regret what he's doing. Yeah, hayi kushuthi akayibona into wrong right la khona. So nami hayi ngi-right. Hayi maybe take your time ube singele ayishangazi but it's too early to take decisions. Maybe hamba ekhaya ucabange ngayo and then yabo. Yeah, hayi ngi-right angicabangi nokucabanga nje ngishapu ngi-right. But you can't just break up with him because of me. Hayi sihlukanele wena, sihlukanela lo karabile lo wakhe ngingamaze namaziyo sekazongibiza ngaye. Hayi ngi-right ngishapu. Thank you for your time, ne? Guys, this is the end of the episode. Okay, yes. Lana bahlupha guys. Sesingahambi. Dango. Oh, cause ungisizile like ungenze ngafind out iqiniso so it's fine. Tell me now. Tell me now. Wena ungihlanyisa wena, don't make me mad. Tell me now. Tell me now. Awulokhu ngamnendaba nakho angithi sinasesenzile loyalty test sibonile ukuthi yena akekho faithful. Into enzokwenza yona. And singing light skinned since nini mina. Asikaqedi washelwa yimina wena. What's wrong with you? What's wrong with me? What's wrong with me is that when you are stuck with my girlfriend. Why are you cheating?